Endlela sezansi ngiyakhuleka ngani zakwethu sinamukele uMpotopoto TV. Mawuqala ungena sicela enze ubulungisa uyopressa ibutton ka-subscribe. Lo okhuluma-ke uMpotopoto. Ngani zakwethu uSiyamyeza owaziwa kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana usephumile obala ngemeya yaseMkhanyakude uMr S Mdaka. Sizomkhumbula uMr S Mdaka ngesiqubulo sakhe esithi #azophuma, okuyimeya ehambela umphakathi, okuyimeya ekhathalelayo umphakathi, okuyimeya esiye sayibona ey'nyangeni ezedlule ehambele umndeni wabantu abaphangala engozini esigazi lapha empangeni ubusedududu ngokubambisana nemeya yaseMtubatuba uMr Mthethwa. Ngani zakwethu ngingachaza kusekuseni kodwa awuyizwele nangu uSiyamyeza egunyulwa konke ongaphakathi kuye ngoMr S Mdaka. Ipropaganda yakwa-social media mina ngiyisebenzisa. I-North Coast yonkana ko-Far Region, ko-Mkhanyakude District, ko-Big 5 Hlabisa Municipality, ikhansela lokuqala laka-Ward 8 from the African National Congress. KwakuSiphile Mdaka. Ayikho imeya ekhona njengamanje akafana noMdaka. Ngeke ngizwe sekuthiwa kumenshini iy'nkosi zey'meya nani ukuthi kuMdaka inkinga yakhe akasiyena umuntu ophaphile noma okwazi ukubhadalela imida mhlampe eyivutha eMaputaland ukuthi uya-influencer noma wenzani. But mawubala imisebenzi yalo baba iy'ndawo ey'ningi ezakwazi ukuba nogesi, ezakwazi ukuba namanzi based emphakathini kukhuluma kunamhlanje abantu aba-disadvantage emphakathini wakhe akawakhele usuku nosuku bahlezi bezocela ukudla kwakhe bekwazi ukusizakala umuzi nomuzi ukwazi ukuba nento ezolala ukuthi uyidlile ngaye eyedwa ekhaya kwakhe. Ubani umhlolisho uMaziyezela unyaka nonyaka uhleze noKhisimuzi wezalukazi. Ngikhulumela mhlawumbe ukuthi ngikhulumela i-organization yakhe akayisevayo. He's serving under the African National Congress. Yes, I do agree. And we-definition of a true leadership. Kodwa izinto akazenzayo, they are beyond the organization. Angifuni uqamba amanga. UMdaka serve like community ngendlela eyisimanga. Umuntu noma ngathiwa mhlawumbe ngeke akuseve mina personally ngezinto engisuke ngiyidinga, but iqiniso ngomuntu ufuna ukwazi ukuthi ume nalo. And makuthiwa kunosomabhizinisi noma kunani ngeke useve bonke abantu ngamathenda asemkhandlwini ngendlela mhlawumbe osuke ufisa ngayo ngoba wonke umuntu usuke ne-expectation kuwena mangabe umuholi. But umile lo baba lo. Baningi abantu abaphilayo, baningi abantu abanye abasebenzayo, baningi abantu abaprovide ngezinto ey'ningi emphakathini like ukuphila. Ngikhuluma ngabantu abahlwempu lokho serious. Iy'nto zezindlu nana even ngisho iwadi ingasekho ngaphansi kwa-ANC, but he was still standing to serve umphakathi. Hey bafethu ngingabodlala sometimes ngibona abantu sebekhuluma nje kuthiwa kushiwo nalokho nalokho. Kuhle yebo khona umuntu discuss as a politician noma umuntu osuke ku-leadership. Kodwa izinto ziyakhethwa kusikhona konke mhlawumbe ongakukhuluma okungabe kusuke kuyiqiniso ngoba kusuke nabantu abasuke bephila ngako. Kunabantu abafana nobaba Anda Msweli ongeke ukhulume noma ngathiwa babi kangakanani kweziphatha ukwazi ukukhuluma ngabo isinanomi kanjani noma yikuphi ngoba kunezinto ezinye ey'suke y'balulekile abasuke bezenzile emphakathini and besuke bebaphilisa abantu abasuke bebasizile. Into kumele sikwazi ukuyibamba lezo siy'mele.